Thokozani bogogo nomkhulu. Igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV. Nangabe usanda kusijoyina laba sebasubscribe-ile. Sise-Jerusalem abogogo nabomkhulu, endaweni ekude kakhulu, endaweni yaseMpumalanga, lapho size khona esizibeni esilungileyo, esizibeni esihlehle, lapho uthi uma ungena khona uphume umuhle, uphume uthandeka. Sizokhipha, sizogeza, sizolahla lapho bogogo nabomkhulu. Ngithi mina njoba silapha sizolungisa iy'mpilo zethu, siseMpumalanga, endaweni ekude kabi, endaweni ekude bogogo nabomkhulu, kodwa angizanga ngokuzodlala, ngizosebenza lapha, ngizolungisa impilo yomuntu, ngizolungisa impilo yalona umuntu othi mina ngihluphekile, nami ngidinga usizo. Njoba silapha sizoyenza okuhle, kodwa sizocela konke okuhle ey'thungeni zamanzi, ey'thungeni ezilungileyo, sizocela konke okuhle ey'thungeni nasemadlozini wethu, ey'nyangeni, nasezangomeni, nasemagedleni, nakubalozi, nakumandawo. Sizocela konke okuhle bogogo nabomkhulu. Igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle akacali muntu ubheka bonke abamcalayo. Lena ingoma yeza TV. Siyabonga kini nina senisubscribe-ile. Mina ngitholakala eGermiston, endaweni yaseGoli, eGermiston ku-084 972 9634, 084 972 9634. Thokozani.